Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel for you here. Please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, episode 11, season 2, meeting le eyashubaki season 2. So, uthi Mseleku kokuqala amakhosikazi akhe uwazi wonke kahle. Nale meeting futhi ukuthi abizelwe kuyona ukuthi mayelana nani uyazi, nokuthi futhi ubizwe ubani uyazi. Ayakaqaleki meeting, siyababona basemzumbe bahlangene bonke baphelele bazeke kwi-meeting ebizwe umayeni. Ukuzeke usheshe uyilandele kahle le meeting sisuka lapha ku-episode 10. Ku-episode 10 masuphela kunomcimbi womndeni ukuhlanganisa umndeni omkhulu, isizathu ukuthi umndeni wazane kangcono. Also njengoba amakhosikazi esephilelana, lokhu kuphilelana kuqhubeke nakwimndeni yabo yazana, umndeni kaMacele, kaMayeni, kaMakhumalo, kaMangwabe kanye nezihlobo zakaMseleku. So babe yinto eyodwa nje, one big family. So ukuba nalo mcimbi uqhuba lo moya wokuzwana nokubumbana umndeni wonke lona omkhulu ohlanganiswe uMseleku. So masibukayo episode 10 umcimbi makuphithizelwa, ayikho into ebisikhombisa ukuthi imuphi unkosikazi obesebenza kakhulu or unkosikazi obebhizi or unkosikazi obehleli phansi, because i-episode le yavela nje umcimbi sekuyisikhathi sokuthi umndeni uyangena usendlini kuyadliwa, sibona kusukunyiswa ulwandle noMpumelelo ekhuluma uMseleku. Asikho isikhathi, ayikho indlela abaveze ngayo, akukho la esingabona khona ukuthi omayeni bebengenzi lutho noma uMangwabe ubengenzi lutho, indlela esibone ngayo episode 10. Lokhu ke sesikuthola ku-episode 11 okuyisizathu se-meeting. Before ke iqala i-meeting, uthi ke uMseleku into ayifuna ukuyazi ukuthi ubani obize le meeting, kodwa useshilo ukuthi uyazi. Uthi umayeni i-family lunch ihambe kahle, bayabonga. Okunye uMseleku uplane kahle, yonke into ibe success. Guys, nginixoxela umayeni wayesembhuqa kubaba uMseleku mayisethi la uplane kahle. Angithi uyazi ukuthi umbizeleni kule meeting, kodwa usezothi uplane kahle. Uthi ke umayeni zikhona izinto abafisa ukuthi bekhulume ngazo nezinye izinto ezibenza basale ngaphandle makuplanwa izinto. Uthi isizathu ke sokuthi beze bonke bazokhuluma ukuthi belungise lokhu, because we are left out in the planning. Ngiyazi ukuthi ngikufundelani lokhu ngesingisi, isingisi angisikhulumi. Ngifuna nizwe leya ukuthi basala ngaphandle kuphi in the planning. So uthi uMseleku ushilo ukuthi indaba yokupheka abangakhathazeki ngoba uzokulungisa lokho, okusho ukuthi akekho unkosikazi obezopheka ngalolu suku lomcimbi. Kodwa ke noma kwenzeke kanjalo, kukhona abafuna ukuthi bediscuss beyamakhosikazi. Masibheka le meeting, uMacele, uMangwabe noMayeni bayayazi, okusho ukuthi wona amakhosikazi anezinto azozibeka la etafuleni afisa ukuthi zilungiseke. uMakhumalo mawukuthi kuyiqiniso ngempela ukuthi waphuma emzumbe nemoto wayothenga, wabuya, uMangwabe wangambona, uMayeni wangambona, okusho ukuthi nayo uyayazi le meeting ngendlela efanayo noMseleku, ngoba uma uMseleku ethi amakhosikazi akhe uwazi njengoba noMakhumalo ehlala emzumbe noMangwabe noMayeni bengambone ephithizela, bengambone buya nebeef nechicken nama-juice nama-drinks nazo zonke lezo zinto, okusho ukuthi ngathi kuhamba kahle konke. Hayi, angivumi guys, siyaqhubeka-ke. Uthi-ke uMayeni njengamalunga omndeni makwenziwa izinto noma kuplana izinto fanele bazi bonke. Usebuza ukuthi igrosa uMseleku uplane nobani ukuyithenga kanye nemain. Uthi-ke uMseleku uMayeni uyajikeleza le issue ingoMakhumalo, okusho ukuthi isizathu sokuthi kube ne-meeting
yingoba uMakhumalo owahamba wayothenga uMakhumalo oyi-issue lana. Uthi futhi ubelindele imibuzo futhi unazo iy'mpendulo zikamayini. Asihlehleni-ke asigijimeni. Siyafika laphaya ku-season 1, episode 2, eMacro siyathenga-ke over 20,000 ukudla. Makuthengwa ukudla lokho kubizwa ngaphezu ka-20,000, uthi umacele igrosa abake bayithenga enye ebizayo, bekuyisikhathi sa-December eyayedlula ku-25,000 mangaba ngiphosisa. Emva kwamacele kuze uMakhumalo uthi njengoba sibabona bethenga ngo-20,000 ndawonye, umyeni okubaba wekhaya uye ofike nombono ukuthi abahambe kanye kanye. Mabethenga ukudla baye bethenge kanye kanye. Kodwa lo mbono wafika nobaba ngoba wayenzela ukuthi amakhosikazi akhe azizwe elingana. Shuthi ngaleli langa lokuthi kuyathengwa amakhosikazi awanyakazi ngendlela efanayo. Bonke bebawu4 sababona-ke ngempela, sabona-ke ngempela sekukhokhwa imali, sibona lapha yakukhishwa ukuthi imali engaka, sababaza. So abaqali ukuthi bethenge ndawonye. Kuba ne-surprise party kamamkhulu. Makuba ne-surprise party kamamkhulu, umamkhulu akekho la kwi-planning ngoba iphathi eyakhe. uMakhumalo nomayeni bayahamba baye emidlalo. Mabefika emidlalo ila abebezokwenzela khona iphathi kamamkhulu. Sekufika-ke la ukuthi ukudla kuzoma kanjani, bekhuluma nabasebenzi. Umayeni uthi cha, sicela ukuthi sikhulume noMangwabe mase sobathathu kumayeni, uMakhumalo, uMangwabe, bebeke ukuthi imenu izoba kanjani, bebonisana lana bebehlela umcimbi kamacele okwesibili. Angithi niyakhumbula ukuthi useason 1 uze uyophela besitshela ukuthi bayazwana bama-United Sisters, omama basemzumbe. Ngiqhubeka lapho-ke. Kuvela futhi nginibalela nje izinto abazenze ndawonye. Mase kuba-ke umehluko usuwenzeka la ku-episode 11. Mase kuba kuthengwa iy'mpahla, bayahamba futhi bayothenga iy'mpahla. Mseleku usenda imali, bayahamba futhi bonke. uMakhumalo uthi into emnandi ngokuthi behambe bonke bayabonisana nangey'mpahla futhi bathola nesikhathi sokubonda bexoxe nje. Kuba mnandi, uyathanda naye ukuhamba nosisi bakhe okumayeni, umacele noMangwabe. Ngineflu-ke guys, ngibuye ngicinane. So emva kwalokho basejimini bahambe bonke. Izinto eziwu4 engiyibone bezenza bonke: ukudla, ukuplana i-surprise party kamamkhulu, ukuthenga iy'mpahla, i-gym le bebeyijoyina. So mase kuba no-episode 11 usitshela ukuthi amakhosikazi ayaphilelana. Mayephilelana sekukuhle ngale ndlela yokuthi sekungaba nomcimbi ohlanganisa le mindeni yonke ndawonye. Kuwukuthi nje umcimbi wokuthi kuhlangane umndeni bedle ndawonye kube mnandi because banalawo moya bonke, right? Kodwa manje-ke u-episode 11 uthi ayikho yonke lento, ngoba nisho ukuthi emzumbe uMakhumalo ngaphuma ngemoto eyothenga ukudla okuningi, uMangwabe engamboni nomayeni engamboni, esemeseli uMangwabe ngoba uMangwabe ubest, hhayi umayeni. Nomacele engambuzi ukuthi mhlambe macele nje siyithengile i-Fanta grape, sithenge ne-Sprite, yabo leyo nto nje ukuthi ekhaya kwenziwa into ngaphandle ukuthi isithembu. Yibo leyo nto leyo ukuthi hayibo. Kodwa-ke nibona ukuthi basayiphuza-ke le juice abantu mabefika bazoyithanda le juice. Nanokuthi phela manje ngisikuza nefamily kamacele, mhlawumbe ukuthi nje hayibo bathanda ukudlani obani, ngoba phela usebuza kumacele labakhe, yabo. Sengisho kanjalo umoya nje lo ukuthi kunomcimbi ekhaya siyahambisana sonke lowo. Niyabona ukuthi manje kuyaphambana ku-episode 10
kunomcimbi wokuthi amakhosikazi ayaphilelana, mayephilelana akungapheli kubona akuze kufike nakumndeni yabo, nemindeni yabo ibone ubuhle ukuthi nangu Mseleku usenze isimangaliso wasihlanganisa isithembu sakhe. Lamakhosikazi lawa asehlangene kodwa manje episode 11 lapha ke episode 11 kuzothatha amacala ukuthi uyithenga kanjani igrocery ungasitshelanga. Yo, ngiyaxolisa ukuthi ngasho ukuthi ngeke ngiphinde ngihleke. Ngiyokhuluma nje. Ngingahleke. Mina ngibuza ukuthi guys siyaqhubeka ne-episode. Mangicabanga angithi abakamacele nabakamayeni nabamakhumalo nabamangwabe nabo bayabuka Uthando Nesthembu. Ngizoyinqamula le video ngizoyenza part 1 no part 2. Abakamayeni nabamacele nabamakhumalo nabamangwabe bayabuka nayo ishow Uthando Nesthembu. Bona bathini? Angithi bayabizwa phela bezemcimbini kwathiwa sebeyazwana. Uma manje sekuthathwa amacala ku episode 11 bathini? Yey, angithi episode 10 kunesiphihli somcimbi, kukhona ngisho inyama kuyaphambana kuyale kumnandi. Ngobani? Amakhosikazi ayaphilelana. Ku episode 11 olandela u10 umndeni kamacele masubuka Uthando Nesthembu bona bathi kwenzakalani mase manje sekubangwa nokuthi asitshelwanga lutho. Umangwapo usebuza ukuthi manje yena lo mngani ubeca usethi umangwabe manje lo mngani ubecabanga ukuthi uMakhumalo yedana unkosikazi wakho. Yey, cha ngiyafuna ukuba serious kodwa iyangihlekisa lento ngihlekiswa ukuthi manje phela yiso Popeye. Ngeke sisuke ke episode 11 kumnandi sitsheliwe futhi ukuthi isizathu salo mcimbi ukuthi kuhlangene imindeni omkhulu. Manje eMzumbe basho ukuthi imoto yaMakhumalo yayingadumi yini omayeni ngoba bayibonanga. Makhumalo wayefihla oplastic bo. Hayi mina ngeke ngikwazi ukuba serious ugesa awukho. Manje nisho ukuthi wabafihla kanjani uMakhumalo plastic bengababoni ngoba phela ukudla okuthengela abantu ukudla okuningi. Hawu noma wabuye ebusuku sebelele. Cha ngicela ningangishayi kodwa bafethu ngiyazi ukuthi le episode inihleze ngiqabana aningaqabani namhlanje sihlekeni lento ngoba iyahlekisa khona masuyicabangisisa. uMakhumalo ke wahamba nomngani. Ngizobuya ngenze kahle le episode be serious asihleki kodwa manje uMakhumalo wahamba nomngani bayothenga ibeef, bayothenga ichicken. Ngicabanga ukuthi yonke nje inhlobo yenyama bayithenga, neziphuzo futhi bayithenga, nama-fruits bathenga. Phela ukudla kwahlalaphi? Ifridge yakhe phela isigcwele, wakubekaphi? Wabuya nini futhi uMakhumalo eMzumbe? Hayibo. Shuthi Mseleku wathi uMakhumalo ebuye ebusuku ukuze bengamboni ngoba wayebacuphile. Angithi uMseleku kule meeting uyayazi yena usekhathele okuncenga abantu. Shuthi wacupha lamakhosikazi ke. Mayicupha amakhosikazi lawa amanye uMakhumalo kufanele ebuye negrocery ebusuku. Le grocery leyo mcimbi ngoba phela iningi. Ngoba maye ebuye emini bazombona phela omayeni ukuthi hawu uMakhumalo wasithenga ukudla okuningi kanje kwenze njani? Angithi phela bambize kwi-meeting ngoba vele akazeze batshele ukuthi uhambile wayothenga. Bambize kwi-meeting ngoba nemoto yakhe abaze beyizwe iduma iphuma iduma ingena nokudla. Nomngane aMakhumalo abamza. Nomngane aMakhumalo wayethula. Shuthi wangena eMzumbe wathula. Bangamuza ukuthi uMakhumalo ukhuluma nomngane wakhe. Cha manini guys ngisahamba ngiyobuka kahle isho ngifuna ukubuka ukuthi indlela yaMakhumalo ikuphi, iqheleleni kangakanani neyamangwabe neyamayeni. Yini eyenza ukuthi bengambonanga. Ngiyalibona nephutha laMakhumalo ukuthi naye uMakhumalo sengahamba engasa-SMS ngisho ku-best. Hawu akasabuzi ke kumangwabe ukuthi mangwabe uma uzothandani, uma uthanda yiphi juice phela ukuze kube nezinhlobo zonke. Mase kuthi kumacele ngoba nakho kumayeni kwakukhona ukushiswa okukhona phakathi kwabo etshela umacele ukuthi ke
abakacele bathandane iphuzo yabo yonke leyo nto ukuze kuhlangane phela. Ngithi nekhumbula ubaba Mseleku baphekela ukuthi wapheka i-favourites ne-favourites yankosikazi. Manje ngithi phela nomcimbi mase uhlanganisa imindeni yonke usho ukuthi kumele beneliseke bonke. Cha, sekuyimi konehaba-ke sengiyayisholo nje konke lokhu, kodwa cha khona nami ngiyakubuza ukuthi akwenze kangani ngoba phela mangiplana umcimbi kunalokho nje ukuthi hawu abantu sebaphuzani manje nisethele lowo juice abawuphuzayo ney'phuzo. Hawu le ndlu le bandisa juice-ke nizoyithola kubani? Uyabona nje kulaphaya nalaphaya inkulumo ey'jikeleza khona la egcekeni ngoba nibambisene manje manje laba bathe bona ku-episode 10 kumnandi, and vele kwakumnandi-ke ku-episode 10 sabona nathi kwakumnandi emcimbini. Befika-ke sababona futhi nabakamayeni sebehleli phansi nabakaMakhumalo, ngisese siyayazi imindeni ngokuhlukana. Sababona futhi nabakamangwabi. Sesixakwa ukuthi-ke ku-episode 10 besisemcimbini kumnandi, kodwa ku-11 sekuyothatha amacala okuthi phela la ekhaya niplena nodwa. Kazi bathini abakamacele sebebuka le episode? Nabakamayeni bathini? Nabakamakhumalo bathini? Nabamangwabe bathini? Noma nabe babebiziwe bezo-acta ngeke guys. Ayihlangani lento, ayihlangani. Umcimbi owobumbano nomoya ovuza wobumbano. Ku-episode 11 kuthetha amacala ukuthi Makhumalo udume wahamba nemoto wayolanda ukudla konke wabuya ebusuku ngoba phela isizathu sokuthi bengamboni ukuthi ubuye ebusuku. Abamboni kanjani? Bese egcekeni elilodwa. Ngisayophithizela ngiyobuka ukuthi indlu yaMakhumalo ikuphi, eyamangwabi ikuphi, eyamayeni ikuphi. Yini ezokwenza bengayiboni imoto yaMakhumalo mayingena? Umngane waMakhumalo wayethule naye ngoba phela babezozwa ukuthi hawu uMakhumalo ungathi ukhuluma khona akhuluma naye. Hayi sengivale le video ngizokwenza kahle episode 11 lona episode 11 owumsangano kodwa ngiyaxolisana.